kunencwadi mfundisi angazi noma ufuna uqala ngayo yini le yeZaga 22:6 22:6 Izaga ngicabanga ukuthi ngifuna ukuqala ngayo eke ngiqale ngayo lencwadi yeZaga 22 indimana isithupha. Khulisa umntwana ngendlela yakuba ngeyakhe kuyakuthi lapho esekhulile angasuki kuyo. Khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe kuyakuthi lapho esekhulile angasuki kuyo. Le ncwadi ke sifundisa ukuthi sifundela ukuthi namhlanje sikhuluma kusukela uzelwe noma kusukela useseswini sikamame wakho kuze kufike osukwini lokufika kwakhe emhlabeni. La sithi khona isihlabelelo uJehova akakulibalanga usesemathunjini kamame wakho. Namzukwane ubelethwayo akakushiyanga uJehova. Ngenye indlela ubuNazaretha buqala ukuba ube yiNazaretha useseswini sikamame wakho. Ilaqala khona. Njoba kunamaNazaretha okuzalwa nje oSamson. Manje labantu ulungiselelwa ke umzoba yiNazaretha ulungiselelwa ungakafiki. Kululekwe umama wakho oza kuletha emhlabeni. Kwesinye isikhathi alulekwe esemncane. Opheleleke lobo basezulwini. Okufaneleke nathi basemhlabeni abazali bethu mebefuna ukuthola izingane ezilolo hlobo balandele lemgomo yokulungisa indawo la kuzohlala khona ingane ukuze kusasa ibe yiNazaretha. Ngoba kuthiwa la uJehova akakulibalanga usesemathunjini kamama wakho. Namzukwane ubelethwayo akakushiyanga uJehova. Ngenye indlela kufana nomuntu umlimi elungisa insimu yakhe ukuze ibe nesivuno esifanele ungene endaweni eziphezulu. Hayi noma imaphi. Kuneyindawo la kungena khona ukudla okuthile. Kuneyindawo lapho ukudla kwakhona khona ku first grade. Kufanele uma kutamatisi ungabi ngisho nalebala. Kuyaye kuthi ke lezo ndawo ijwayele ukwenzeka lezi zinto ekuthiwa ama greenhouse. La kutshalwa khona ngaphansi kweplastic. Yeah. Kuyaye kube khona iblower. Othi uvula umnyango ungena nezinambuzane zikulandela nawe. Mhlambe khona ukuphethe okubiza izinambuzane. Ngesikhathi uza ziyalokhuza usuzovula iblower ngeke ikwazi ukuphephula wena. Kodwa zona izinambuzane izoyiphephula. Kanjalo ke kumuntu oyinazaretha eqala lapho kwenziwa kanjani ifaka kanjani iblower. Iblower ifaka ngokuthi umakoti ngelanga afika ngalo uthatha insukwana bese kufika abakhokheli kungakasolwa lutho. Kufike amakhosikazi ka14 kuthiwa kuzokwenziwa ababelethisi ukuze kuzofaka umoya kaNkuluNkulu obuNazaretha esinyeni sakhe. Ngoba imoya mningi kukhona umoya ongasunhlontsha ungene kuqala. Uhlala ulinto ozongena ukuze usebenze kuyena. Njengendaba kaSenzela abanye le okhuluma ngayo. Ukuthi kwakhona umoya ongena kwesinyeni kaMamkhize. Salonkosikazi walapha kaMamkhize. Wakamkhize. Ahlala esinyeni uthezala wazala ingane esizokwenza umsebenzi wavimba ukuthi kungazaleki ubulala izingane lo moya. Kwanti efikayo uyayibulala kwenziwa njalo ke. Kwenziwa la iNazaretha. Yenziwe lento kuhlatshelelwa ihubo 100 okulona esihlatshelelwayo ngalelo langa. Kuphekwe ukudla kwesintu. Ukudla mhlawumbe kuyini? Ukudla kwesintu kuphekwe kona
bese umkhokheli uyamfunza uyafunzwa lo muntu ufunza umoya ufuza umoya oyingcwele uhlatshelelwe sithi-ke lesihlabelelo siyobeletha sinethemba ngalelo gama lakhe siyakubazala bephilile abakholwa izwi lakho siyakuzala bephilile abakholwa izwi lakho kuthi bakhona bese ngaphakathi eswini ngoba umoya ufakwe eswini kubona uma kwenziwe njalo asizoba khona lesizwe sisha esesiqanjwe ukuthiwa amaphara sizwe sama-baby shower asiwona asiyona intando yaso naso kodwa sukuhluleka kwabazali abazali umuntu ozala ingane elapha angacabanga ukuthi ngakuxosha lokho akusahlala ekhaya waxosha akusahlala ekhaya kodwa ubani wadala kube nje wena awuyilungiselanga insimu la kuzomila khona umntwana okufanele amile afane nawe uma wena usayo esontweni. Mfundisi uthinta indaba ebalekile ngifisa ngathi singayigcizelela le ngoba kukhona abantu abangazi kukhona omunye usisi nje ongithintile izolo othe uyinkosazana yentethelele khona bekubuza ke kodwa ke ngisizobuye sifike kona ngizobuye ngidlulisele nje kuwena sigcizelele le yababelethisi ngoba uthola namhlanje amanazarete zasikhuluma ngoJanuary ngoDisemba hayi ngoJanuary ngoDisemba abantu enza into zabantu ethempelini okuwukuthi abanye benza ngoba bengazi abantu ayifiki lezi inkulumo ezikanje khona umuntu ongathi ukhuluma babelethisi akazi ngempela yini yona le umzali njani umuntu osifazana akayazi leyo nto akaze futhi afundiswe ngayo uzothi esuka yena kufika abasekhaya kufika abangani kufikeni azokwenzela ibaby shower okuyinto enhle emhlabeni ngoba into zasemhlabeni kubantu basemhlabeni into enhle kubona kodwa ayitshali lutho kulomuntu oletho uNkulunkulu ozayo ngoba lo muntu ozayo akalethwa abasemhlabeni lo muntu ozayo udinga ukuphefumula umoya oyingcwele umoya kaNkulunkulu uzowuthatha apho ungafakanga esinyeni sakhe ikhona lokho engikusho impela ngithi cha engathi ungambisele kule kuze bayazi abantu ukuthi noma ethi ngiyayikhetha inkosi uyafika kuleli bandla kunezinto angazazi kodwa azi ukuthi uma ke ehlanganisiwe noma singathi eshadile noma ecacile kukhona into enje enye eyenziwe ukuze azale abantwana abazoba nomoya kaNkulunkulu angithi uyambona lo